Mthuma into engabona sisesontweni njengamanje, soshayisa inyama ubhiza, day 2 of a shoot. Nkabi yami wayisi lapha konakele. Sizoshutha la endaweni yokukhuleka ngegama lenkosi uJesu, amen. Into esizoyenza la. I like that. Nukesi manza banjampo mundakasakesi. Sala ngiyolala. Into engabona. Yeah, face this side, your worries. Amagugu endaba. Oring ya ngisesontweni manje. Ungiyathe. Buke kungenagesi. Ya. Pastor. No selfies. Wencwadi engcwele. Sizovula kuMateyu 15 verse 3. Lithi macula amabhimbi singekho izinsimbi kuvele kumoshakala umcimbi. Tell me, how was the shoot today? Yeah, very fab. I see the energy and spirit, high spirit. Keep pushing, Chance. Keep pushing up. Thanks a lot. How's the experience, nigga? The experience was really, really, really nah, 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 nah. Yeah, it was nice, man. It was nice. Good shoot. It's a wrap. It's a wrap. How was it? It was good. It was flowing, the energy was there, it was vibes. I hope you guys like the final product. No, awukwazi ube nesithombe right kanje. Ha, ngasishaya, ngasishaya. Yasibone. Jeko zasushaya isithombe. Waza wayisi. Bekumnandi. Waza wayisi. Yeah, bekumnandi. Way bekumnandi. Ngizoba ngicace ngibe ngedwa. That was the vibe. Sexy on the Sunday in the church. You know what I'm talking about? Because the Lord does not walk in his house. Remember that, Bazalwane. Thank you. Umhlakathi. Mfowethu, Umhlakathi ngane ezwani umhlakathi. Pastor. IBhayibheli la Pastor. Yes, zoshumayela manje. Sibakhumbuze ngezwi lenkosi ukuthi uNkulunkulu ukhona and uyasebenza. Hayi imithi. Uqanjwe ngedwa, thandaza. Ngibone ngizokwazi ngile ngifaka. Let's go. Let's go! What the Yes, please, I'm recording this. We are live. Twerking in the church. Yeah. My experience works there.